Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayesethi wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje ngihamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula tshatatsha utshatsha kapheshe. Upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Nanamuhla bafowethu angihambi ngedwa. Ngihamba nomkhulu uManzini. Manzini asikubingelele mnewethu sikwamukele ku channel Impunga Yesintu TV. Mkhulu ngibonga basekhaya baba. Niyaphila kodwa mnewethu. Sivukile khehla njani baba? Hayi kuhle mnewethu. Nakuthina nje kuhlala kuyintokozo ukuthi nikwazi ukufinyelela kule channel yabantu enkulu kangaka ngenhloso yokuzobalekelela. Akuyona yami kodwa yabantu. Nkosi yami. Ingakho nami ngibone kubalekile ukuthi abantu engikholelwayo kubona nengibazi ukuthi usizo banalo ngibathathe ngibasondeze eduze. Uzokhumbula mnewethu ukuthi enkathini namuhla kunabantu abasiza abantu ngenhloso yokubaqola, hayi ngenhloso yokubasiza ukuthi basizakale. Ingakho nami ngiyimpunga yesintu ngisefa abantu engibamema kwimpunga yesintu TV. Ngimema abantu engibaziyo umbukelo wempunga yesintu ukuthi basanalo iqiniso. Yebo alikhiso ke lingenasici. uManzini ungamfonela mhlambe kube khona imali mhlambe oyifakayo. Ngesizathu sokuthi mhlambe ufuna ukuhlolelwa mhlambe online. Ngesizathu sokuthi la ehlala khona mhlambe esigodlweni kuvele kungena umuntu. Ufanele akufonele manje ngeke umuntu lona amxoshe kodwa uzothi angaqeda bese kube imaka ukwazi ukuthi umthole. Into ezinjalo kufanele ukuthi siziqonde bafowethu. Akekho umuntu esombiza la kwimpunga yesintu oyiqola noyiqile. Okwazi nje ukuthi konke ethile esambambile lo muntu. Manzini, Nkosi yami. Hey mnewethu. Ngiyazi ukuthi sake sangena la kulesihloko. Yebo. Kodwa ngiyafisa Manzini ukuthi abantu mnewethu balekeleleke Manzini ngendlela kuyiyona. Nkosi yami. Kunomuntu Manzini okathi mina ngahamba ngayohlola kwathiwa kufanele ngidle iGobongo. Yebo. Kungabe umuntu umefika kumina Manzini ngithi kufanele udle iGobongo? Kuphelele yini uma mhlambe ngisho njalo nje ngathi kufanele udle iGobongo? Ngabe mhlambe kuphelele yini ngimnika lo muntu umqondo ophelele yini mangisho njalo ngithi nje kufanele udle iGobongo? Ngaphendula mkhulu. Phendula impela mkhulu. Khehla. Umuntu makufanele adle inkamba zamaGobongo. Kufanele kube khona isizathu. Ikakhulu kufuna kube khona ubufakazi benkulumo sokuyikhuluma. Angenze isibonelo. Kufanele kube khona izinto ozomazisa zona ngesikhathi ukhipha inhlolo ezenzeke empilweni yakhe, ezenzekayo empilweni yakhe, eyisazokwenzeka empilweni yakhe. Lapho sithi khona uma ushaya la uthanda khona ushaya emuva ushaya la khona ushaya naphambili baba. Uma ngabe uthi kumuntu kufanele adle inkamba kusuke kufuna umuntu awukwazi ukuthi uthi kumuntu kufanele udle inkamba noma kufanele uyothwasa. Ngicela ukuthatha esinye step esingaphambili. Kufanele uyothwasa awusho njalo kumuntu kodwa umuntu umvulela umnyango ozomenza abone ukuthi indlela eyempumelelweni kumina eyokuthi angidle amaGobongo noma ngihlalele ukuthi ngidle amaGobongo. Angenza ngicela ukunaba mbijana. Umuntu ozalwe embethe 1 uma ngabe uzoqhamuka umuntu omdala bese uthi kuyena
ngesikhathi ufike emhlabeni wawunqwambile uma ngabe ngenalo ulwazi lwaleyo nkulumo kufunakala umbuze lo muntu okutshelayo wena ukuthi ubani onganikeza lengane ubufakazi bale nkulumo engiyikhulumayo uma ngabe unina esaphila kuzothiwa kahamba oyobuza unina kodwa idlozi lizokutshela umuntu ophilayo ozofakazela lenkulumo oyikhulumayo umuntu mekade engqwambile usuke embethwe imimoya loyo muntu kumela wadla amagobongo kunjalo danke omunye manzini uzothi mina kwashiwo njalo kwathiwa kufanele ngiwadla amagobongo ngawadla kodwa into zami zavele zabheda kakhulu mina kuqala yini enza lokho sengiwadlile abona-ke mkhulu sengiyabona-ke nje ukuthi siyaphi sengiyabona la wecaba khona yeah nakhu la ekufike konakale khona izinto zabantu abaningi kwelamthaniyo yeah amagobongo ngaphambi kokuthi uwadle udinga ukuqondisa isibongo inkinga ifika ibe sekuthenini thina abantu esilaphayo ngesikhathi umntwana esefikile kwancwane ezohlola kuthiwe kufunakala adla amagobongo bese mina ngivukwa ukuba umuntu mina hayi umuntu omdala mina ngoba mina ngumuntu wasemhlabeni bese ngithi ngizokubekela amagobongo angisawulaleli kahle umoya uthe kumele alungise isibongo chaza ukuthi kufanele enzelwe imbeleko azeke ukuthi ungowakephi noma ungowakuphi noma umbethwe ngobani angazi ngisho kahle yini sithi qambe kubekwa amagobongo izidalwa ezizodla lamagobongo noma ezidlelwa lamagobongo siqondisiwe indaba yazo awukwazi ukudla amagobongo ungenzelwanga imbeleko noma isibongo sakho singaqondile ngoba usuke uvele unombango wezidalwa zisuke ibanga phezulu kwakho ngesikhathi wena udla amagobongo azikho idalwa ezidlayo kunalokho zenza umbango olethe ingcindezi kuwe baba ake sithi ke manzini umuntu usawadla yebo amagobongo izinto zakhe bezizabheda kakhulu yebo kanti inkinga uwadle mhlambe ngaphansi kwesisekelo ekungeso Nkosi yami okanye omunye mhlambe isibongo sakhe vela siqondile Nkosi yami iyalungisekani manzini leyo nto ngoba omunye uthi mina ngangisebenza nganembe ngawadla kwalahleka umsebenzi yebo amabhizinisi amashona phansi yebo ngilungisa kanjani isangalungisekani into efana naleyo ngicela ukunaba uma ngabe udle amagobongo esisekelweni okungeyiso kubiza ukuthi uhambe uyowageza kushuthi asiwageza amagobongo njengomntwana ohlubulayo siyahlubula ebese kuqalwe kahle kuhanjwe ibanga ekwakumele lihanjwe eqaleni baba okuwukuthi kwenziwe imbeleko ngokuwukuthi ke uzaleke kanjani yeah bese sekwenziwe imbeleko kwalungiswa isisekelo kubhekwe ukufika kwakho kwasemhlabeni makukuthi wawufike umbethe kubuyiswe ingubo yakho ngoba enye indaba ithi uvela umuntu asuke thina angifuni kube ngathi ngishabanye abantu thina sivele sisuke simisela umuntu amagobongo ungamenzeli isambulo uthi akawadle kanjani amagobongo umuntu esekugubuzekeleni na noma esengqwambeni manje kubiza ukuthi wenzelwe imbeleko ukhumulwe ubuyiswe ingubo yakho owawufike nayo bese kuba ima kubekelwa inkamba zakho mawuqala nje ukuzidla mkhulu inkamba zakho ziyakutshela ziyakhuluma nawe nazo baba omunye wena manzini uzothi Nkosi yami amagobongo kungabe mhlamba ayefana yini kuthina sonke noma kuyenzeka mhlambe kube khona okuhlukile noma mhlambe nje amagobongo nje kona wonke umuntu udla inkamba nje ezifanayo zifana kuthina sonke akho-ke umbuzo omuhle kusenze njena-ke mkhulu amagobongo mangabe sikhuluma ngamagobongo amancane usuke lawa sikhuluma ngawo amagobongo nje ngoba abantu bathi amagobongo yonke ukhamba luyigobongo kodwa sikhuluma ngey'nkambo ey'ncane sikhuluma ngomndiki ngomndawe ngomnono amagobongo kuwona wonke umuntu ngizothi ayefana bese kuhluka ngokuthi kungenzeka ngenkathi
wena ngikubekela amagobongo noma umntwana ngimbekela amagobongo bese ngithola ukuthi indawo lakhe linento ethize lifuna ukulungiswa umndawo wakhe igobongo lalowo muntu angeke lifane negobongo lomuntu umndawo wakhe ongafuna ukulungiswa ofuna nje ukudla igobongo lomndawo angazi ngisho kahle nomkhulu ngichaza ukuthi amagobongo wona ngingacishe ngithi ayifana ahluke ngokuthi umuntu uma umbekela ayikho indlela uniform noma ebhalwe phansi yokwenza izinto ulalela umuntu ukuthi ukutshela ukuthini uma ngabe umuntu ekutshela ukuthi inono lalomuntu lifuna ukuthi ubeke endwangini emhlophe ngoba lihlali phansi bese lithi ukuze limlethele imali lifuna ufaka imali emhlophe ngaphansi uzombekela kanjalo inono lalomuntu alifani nenono lomuntu elizothi mina ngibekele endwangini mina kuzobe sekwanele ngizama ukukhombisa ukuthi kwenye inkathi kuhluka kanjani elomunye elizothi lifuna ubuhlalo phakathi elobunye alifuna ubuhlalo phakathi manje ngisho ukuthi amagobongo noma ngaze kuthiwa ayefana kodwa uyalalela ukuthi ngokokubekela lo mntwana umbekelayo abantu bakubo bathini mhlawumbe manzini omunye uzobuza ukuthi kungenzekani mina mhlawumbe kufuneka ukuthi angithole nje ukhamba mhlawumbe lomndawo phela ngenzeka mkhulu kuthiwa ukuparula umndawo lokho wena uhlushwa umndawo uzowubona ngani isisu sakho siyaqumba kodwa umoya uphuma bese sibuye siyazehlela mangabe uthi uzama ukuthi nenkonzweni uba umuntu ongathi uyakhathala umndawo wakho uyakhweleza wena uhlushwa umndawo kuthiwa lokho ukuparula umndawo kuyenzeka ulungiselwa umndawo wena phela wena uhlushwa amagobongo uhlushwa idlozi lomndawo baba omunye manzini uzothi mina ngaba naso isibonakaliso kwathiwa angimisela umndawo kuphela kodwa umuntu engaya kuyena wanginika zantathu wa-eda nenono wa-eda nomndiki ngaphezulu Nkosi yami angeke ngibeke kanjena-ke umuntu owaku-edela umuntu osuka eda umnono nendiki kungenzeka ukuthi loyo muntu yena wayesethi wenzela ukuwondla leminye imimoya emibili ayikho into errong ekwenzeni kanjalo ukuthi ngasileli ngemumva kodwa uma isibonakaliso umntwana efika naso ethi kumina baba kuthiwe angize la ekhaya ngizodla igobongo elukuthi ngingak-advise ngithi kuwena yazi kodwa njoba kuthiwa asenzeni umndawo angenze isibonelo uma kuthiwa sihambe siyoparula umndawo uvele ufuna ukuparula umndawo hayi ukuthi ke akufani nokudla umndiki nomndawo nomnono usuke ufuna ukuparula sokuparula kodwa uma ngabe uzothi ufuna ukudla nje ukuhamba lomndawo lodwa ngingak-advise ngithi yazi kodwa ukubusa lusudla nomndiki nenono ngoba bazokhweleza lo mayesehamba phambili ayikho into errong asuke yenza umuntu olaphayo mangabe enza kanjalo usuke enzela ukuthi imoya ihambisane yonke ngoba ngokweqiniso kufanele ihambisane yonke lemoya kodwa uma ngabe umntwana efika nesibonakaliso kuba kuhle ukuthi umuntu olaphayo alandele isibonakaliso somntwana ngoba sisuke siphethe indaba yaloyo mntwana Bukelo mpunga yesintu asingageqa amagula ngoba semuke uma kuukuthi ukhona umbuzo engingakubuzelanga wona umkhulu manzini la kuma comment section uvumelekile ukuthi ubuze makukhona umbono ofisayo ukufaka nokuphawula uvumelekile futhi ukuthi uphawule khona la kuma comment section uyakwazi futhi ukuthi umthinte kuzona inombolo lezo lokuzibona zivela makukhona la ngacacanga khona noma kukhona usizo ofisa ukuthi akulekelele ngalo utholakala kuphi manje mkhulu ngokusebenza ngiseThekwini naseGoli eThekwini nginesigodlo kwaMashu nasePhayindani kodwa ePhayindani la engihlala khona baba kuyenzeka nje ngithi umuntu asiye nePhayindani makukhona izinto ayidingayo ezisePhayindani kodwa ngokusebenza ngiba kwaMashu naseGoli ke baba ngiyatholakala Bukelo mpunga yesintu TV inombolo lezo lokuzibona zivela ezakho umkhulu manzini ngoba kuhle ukuthi umthinte ukuze ukwazi ukuthi uthole usizo singaxakwa izinto nezimo bekhona abantu abanosizo kulezo zinto nalezo zimo esuke sibhekene nazo ngiyacela ukuthi ke siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV ongicela manzini ba subscribe abantu ngifuna 100,000 ukuze i-channel yeyenu ngoba phela ingeyenu
ikhule njalo idlondlobale. Siyacela ukuthi njengoba nibuka nje ulwazi lo lenilitholayo nilidlulisele kwabanye bese niyalike ni comment ningalibali ukusubscribe. Siyabonga. Sibonge kakhulu umbukelo wempunga yesintu. Siqhubeke sisubscribe kule channel bese sithi nje impunga. Hayi wethongo lami